Guys, please subscribe and help the channel get to 150k subscribers. Hey Tabafethu, this video is brought to you by EasyPets. Click the link in the description to sign up and use code FANS50 to receive a 50 Rand sign up bonus. And also, T's and C's apply. Under 18s are not permitted to gamble. Tango. Welcome to my fans on the TV. It's the Petro Premiership. Orlando Pirates 0, Sikukunes 1. I'm joined by Chwaka Parks. Chwaka Parks. The chairman himself. The chairman himself. Tibos, I'm a fans with we win as a team, Yeah, and we lose as a team. that's right. Lendula, Kapagat win. Without doubt, we love Paris. Yeah. More than anything. Yeah, Yeah. yeah. And remember, this team was formed 1937, Yeah. of which they are strong. I manga business. Yeah. Yeah. I saw namhlanje kunabantu aba very happy. Noba ipain ilenda la kuthina mabhakaniya, but happiness ngathi ayanga lapho kumele iye khona kwisikhukhuni, ngathi ilahle direction. Kukhona abantu asebe celebrate ngazi ukuthi ibona abadle iPirates. Angifuni ukubabiza ngamagama phathi. Abanye sebephatha ama ice ungafuna ukuthi bake ema fridge. Sebenza into eziningi. Kodwa njengakusho njengamanje ukuthi let me congratulate our students. Thina kwa Pirates sifundisa siya graduate njalo. Guys ubani lo coach ohlile? Eric Tinkler. Eric Tinkler bekade coachana. Pirates. Eric Tinkler uthathe iPirates wayoluza kwi-final Confederation Cup. Final. Eric Tinkler assista uRoger Disa baluze ifinal ye-CAF Champions League. Okay. That history people abayazi. Angiyazi. Balibele kuhleka kumnandi. That coach, they have experience. Big coach. He's a big coach. Yeah. Big coach. Mayifika eKapa uthathe MTN 8. Yeah. Yeah. I'm talking about Eric Tinkler. Yeah. Cape Town Sea. That coach is a future coach for any team la with PSL. Yeah. Don't take it for granted. Singamnyazi. Yeah, bese ngibuya ngithi sinomfana wala eOrlando. Obekade dlala ePirates manje kwisikhukhuni. Guess ukuthi ubani mfana? Ubani? Ulinda. Figo. Figo. Ngwenye kakhulu. Figo. Figo Mtama. Figo, they know culture Orlando Pirates Football Club. Yeah. It's not my surprise uma ngibona iPirates iluza kwisikhukhuni. Because inezingane zethu Isikhukhulu. esizazi kahle kakhulu. Ngiyathola. Yabona ukuthi kujabuleke abanye abantu. Amakhosi. Basheshe bahleka. Yeah. Okay. Kanti siyeza kibo. 3 May. Mase sifika kibo ngalalanga. FNP. Kuyoba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Easy J. Ngibhlungu ngoba uNapi bayamthanda namhlanje kusasa bayamfuna ukumsukela. Yeah. Kuyoba sokubabhlungu ke mase siphume eFNB thina sishaya isigubhu sishaya ingoma. Kube khona abavimba ithanela ukuthi uNapi angayi kuyolala. Eyindoda. Sikhalama yo. Hey. Ngiyalikhalela iArab labantu. Lobe selikhuluma isikulu elingasazi. Unabi. Engalalanga. Into soyenza kuyokwenzeka ukuthi mhlawumbe igame siqede before 10 minutes. iPirates yakwenza ke lokhu uma so uyithathe kancane ngaleyo ndlela. Okay. NjengeSundowns. Owebuze Sundowns. Oh yeah. Yeah. Owebuza iSundowns. Sabheka amanyudlulu. Istrider kabi Sundowns. Sithema siqede igame. Only nje 5 minutes kwabe sokuphelile ngegame. Sabe sesiqedile ngegame. Yo. Sesidlala ukentertainer ifootball. Football is for fun. Kwase kumele sikwenze lokho kuSundowns. That's why ngithi basheshe bahleka kanti siyodlala nabo. Watch the space. Yeah. This is Orlando Pirates Football Club. But it's Yeah. Abadlali bami itrauma abayithole mabebuya eEgypt.
I'm not surprised mangibona beluza namhlanje akekho umdlali othi sesitshelile wathkora 2 goals wasitshela ukuthi sengile manje ku final kuthi ngoba ibhola lina therefore lishintshe around the corner likhiphe ku final so sitshela ukuthi ku final into yenzeke kubadlali beParis engicabanga ukuthi thina abalandeli beParis kumele sibeseke kakhulu sibaphe support Orlando Pirates players they need us more than anyone or pretender as a Orlando Pirates supporter all omakhelwane nabanye abafika bezobuka kanti bazaphuma sebephuma lesigodini bethi esigodini kuthiwa kuphunywa kanti esigodini kanjani sebekhuluma amagama afani sizothina sizobamukela ngoba kumele si-accept ebholeni ngoba i-football is for fun Yahleka nje manje. Uright ehleka yena izolo lokubekhaliswa emarumo galazi khona manje kukhona nokwe wathi akazi noma kumele kuvimbe uvuma akazi noma kumele kuvimbe uPeterson akazi noma kumele kubuyiswe ukhune yini that's a trauma abalante sebeqale kwana trauma it's a trauma uma uzothi umlandeli uqale usethele ucoach ohlele ku training ukuthi sokumele adlalise uvuma or adlalise uPeterson wena wakho umsebenzi as a supporter go and support your team be loyal ku team yakho ekuhleni nasebubini seka i-team yakho ubani nizozathi uNapi akamiyeka uvuma as uPeterson kanjani waye mangabe kanti ufuna i-coaching ungayi ku-Kaizer beno junior no Popi uthi Popi ngathi nginayo na i-CV amaphepha nginayo ngingakhoshi Manje lapho ngoba malikhuluma into wazamuzi wethu manje wena manje wazamuzi wethu wena bowuhleka bengihleka manje usheshe bona manje tjena thithi wena bowuhleka thina conference wayangena ama-interview pakani ngamanye amagama momela ngamanye amagama thina simele sicela sikhala kaso ngesikhathi ke uhleka kuyima simele sikhala kaso ngesikhathi Godfather sokungawini isikhukhuni kujabule wena ifana njani uqala nini kwamlandelo wesikhukhuni manje isikhulu uqala nini kwamlandelo wesikhukhuni kumele kuni isikhukhuni ujabule umlandelo wesikhukhuni ngaphela uyini kanti usupporta IPL baby support angikile lo usupportana okay athi ngitshele ke isikhukhuni angithi umuntu mangakwenza ngcono mina ngilikhosi mina ngithi asilona ikhosi namhlanje mara nale ngizwe nje wona namhlanje ungalona ikhosi wesikhukhuni bese ama notes angithi ama notes ukosha manje uyayizwa manje uyayizwa manje uthi bazothatha amanothi usewukosha manje Godfather hambisa i-CV yakho kuPopi beno Jessica no Junior ucela ngilalela interview yakhe uthe siwine i-league umzwile interview yakhe utheni uyakhumbula utheni Ngithe niwini league ngomlomo. uyayizwa Ngathi niye ku final yeCAF ngomlomo. Ngathi ngathini? Ngathi ikani ukusitshela ngeTLB this is football not a construction site. Yekelana ukusitshela ngeambulance yaseThembisa. This is football not isibhedlela. This is not hospital. Yes, this is football. Not hospital. Unkulumo kushinalela izaki lalela isimane. Lalela yonke kushinalela ngetibos. Yonke lenkulumo iqhamuka kuphi? We win yani? Yesikhukhuni. If besisidila isikhukhuni bakwazi amagama amnandi kanje. Akifane kanje. Sekuyifana ke manje. My man of the match. My man of the match. Uyabona mfowethu uMbokazi. Lalela uyabona uMbokazi. Uyamfowethu bafowethu uphiwe. If ukhosha uBrumo ngwangimbonile ukuthi bekhona la. If akambizanga ku national team lo mfana kunegoli bese libalwe umdlali wesikhukhuni Yes. one on one oqhamuke walithatha nje abantu abaningi babesitshela ukuthi umshayeli kanti ushayela ibhola kuphela uphiwe uMbokazi uyadeserve manje ikolapho kuBrumo let's say iyobonana Bajabuliswa isikhukhuni. uyabona nje impela energy ivukile
construction site bazowina kanjani ngoba iTLB na iTLB bewile namhlanje baqashele driver yayo Ubuyisa niphume emsebenzini uzowina kanjani phakathi kanje uTLB uzowina ibhakani yalibuye emsebenzini yabona iuniform yasemsebenzini ubuye emsebenzini ubukisa ngayo ngoba eqhamuke segqokela yabona neattire khona isapheleli sokumngenzansi shit kanti ufihli useyiphuma akasazazi ugolf Godfather, please come back. Please. asimthina Saturday Please ungashiti. Saturday so Shitting phela lento yenzayo. no Saturday so imithathu Phela because lento yenzayo shitting. Ukuthi No, yazi bro, mina- kuwina isikhukhuni ku celebrate nina. no yazi That's unzala a shitting. ngitokela ngaphakathi Kuwina isikhukhuni Mamela. kujabula bona is shitting. problem yazi Lalela, Tibos, lalela, kuwina isikhukhuni ku celebrate bona is